uthenga ukuyikhiphe lonto. Awukhulumi ubhuti wakho loyo uzolungisa. Uzolungisa noma Wena kahle mfethu uzoboshwa. Yewena. Okay. Ngiyeke phela. Yebaba. Okay. Yebaba. Okay. Yebaba. Okay, sengiyekile. Hey. Angisekho lapha. Angithi uthulile wena. Uthulile wena ngithi. Uyiposta le video le bese uyaboshwa ngithi. Shuthi yona into obuyifuna vele. Angithi. Yona into obuyifuna vele. Baba uyahlanya. Iyona into obuyidinga vele le. Le energy le ngabe uyisebenzisa embhedeni. Bungitshela ukuthi ngenzeni ngantweni. Bungitshela ukuthi ngenzeni ngantweni. Ukuthi umshaye. Bungitshela ukuthi ngenzeni. Uthi ukhupha performance yakho uchathe le ngoba uthi ngeke uchathe. Ngikutshela ukuthi uchathe wena uchathe. Uyangichatha wena manje. Ngiyachatha mina. Awungichathe ngibone awungichathe ukuthi ungakwazi yini. Chatha mina ke wena. Ngichathe le. Angithi uyachatha wena. Ngichatha mina. Uyahlanya. Noma ngasho ukuthandayo. Wena ngalesikhathi ekutshena bungitshela ukuthi wena ungitshela ukuthi ngenzeni mina. Sizama right. Ngihamba ngiyekhaya. Ungakayi kini uyolanda impahla zakho lezi lapha kumina. Le mina kongazi ke ukubiza ngokulungiswa wapi? Izolungiswa bafu. Usuke khona ekamereni. Kodwa phela ngikubuza labo ukuthi bayalungisa ama-range. Ukulungisa wena uyibiza ngokulungisa na lento. Ngiyabona abantu besizakala besuka khona. Awungitshela uzosizakala kanjani wena? Ukuthi na uyusa i-performance yakho lapha embhedeni. Uzongenzani mina? Yini ezoyenza kumina? Uzongichatha yini ezoyenza kumina? Ezokwenza ukuthi nginyuse i-performance mina. Ngikubuza ngoba uthi uyalungisa wena ungiletha kuzona kona konke lokho ngiletha kona la ukulethela for ini. Kuphi la kuzolungisa khona? Khuluma nobamanje, khuluma nami ngithi. Wena ubufika lapha endlini ufika kumina noma ufika kubafa. Yini ehlukile ukuthi manje sisendlini ke ukhuluma nami ngikhuluma nawe siyalungisa lento makumele ilungise ukuthi ungilethe la isiphi isizathu ngikhuluma nawe ngiqhubeka awubuzi angikhumbuli shuthi le qhamuka kuwena kuphela bonke labantu engidlula kubona bakazi ba complain wena la udlule khona hayi usu-weak ke phela manje kuyacaca usu-weak ke phela wena yini lengaka special ngawe wena mase ngikhulume ngawe manje ke wangishelelana ekuqaleni uzungu wangishelelana ngoba nami ngangazi uzofica lento engiyifica empedeni nothi ngikutsheneke ngoba shuthi ngikufihla kwami ukwenza ukuthi wena ube nempiko kumina nami angineme ungabuza wonke umfana ngoba utshethe usileke wena ubuza wonke umfana uthi muneme embedeni ungasheshe uqede yini ngiyabingelela nginiphathele indaba ezimnandi eziqhamuka kwa EasyBet uyazi ukuthi mina no EasyBet sikanje angithi nawe ngizokunikeza indaba ezimnandi wena ozoba nelucky osuyibonile le video wafika lapha kuma comment i-comment yokuqala ngizoyiphina i-pin comment nginiphathele i-voucher yokuthi udlale nawe uwine ube nemali kwazi bani mhlawumbe iyona ndlela ukuthi ubukele iMakhaya TV bese uba yimillionaire ngizofaka ama-voucher u2 aka1 for you ngizofaka 2 amanye ngizolokho ngiwafaka kwamanye ama-video so wena ngoba usubonile hamba ucomment aqala uthi sengiyitholile uthathe yodwa phela nawe ungabusuba nomono wathathe wonke kodwa ngoba ngiyazi ke nizowabona nonke kanye nithi mbo itholeleni ke ama-voucher oyithathe kuqala i-voucher ke iqala ku25 rand maningi ala nginama-voucher u10 ala 25 50 iziyofika ku500 ukuthi wena uthole kamalini ke asazi inhlahla yakho asibuyele evidweni shabhuke inimekelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu kuyintokozo ngaso sonke isikhathi uthi ngibuye ngizohlala nani la uSithelo umfana wangu bese phansi le enquthu eMakhaya TV le ngicela niqhubeke bafethu nithande i-channel yethu ni-subscribe ni-like ni-comment sokhula nokwenza njalo nathi ngelinye ilanga sithole sesine-studio sisithole sesiney'turo siyeke ukuhlalisa abantu sibabize besuke la basuka khona nje usiswa esuka kude kabi engamshutha last week eMtubatuba ngazomhlalisa la ey'turweni ngaze ngaphatheka kambi so bezosho iy'tori zabo behlezi bengekho comfortable so ukulike kwakho ukukhomenta kwakho ukubuka le video uzoyiqede nokusubscribe kwakho uma usafika kule channel kuzosiza ukuthi nathi ngelinye ilanga sikhule ngeke ngikhulume-ke kakhulu niyangazi angisakulande angisakhulumi kakhulu senangikhuza ngiyaku-understand ukuthi ivideo ayikho mayelana nami ivideo imayelana i-guest yami okuwusisi uSimthandile okuyena-ke nginiphathelene namhlanje ukuthi naye azontshela ukuthi iy'nkinga zakhe zomjolo kanti yena zingakanani lezi asebona ukuthi azoyixoxa nathi la siyeMakhaya TV iMakhaya TV eyakho eyami lapho sibuka khona siyabonga sisi wami ngikubingelele ngiphinde ngikwamukela igama uSimthandile kwenze njani Simthandile
Bhuti wami nginenkinga umuntu engitshola naye ngicabanga ukuthi sesijwayele mhlampe u2 months kwakuphela u2 months. Ubhuti wami lo bhuti lo ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Kodwa ngiyabona ukuthi lento leyo yogcina sihlukanisa. Hey embhedeni anganelisi. Kuze kube kungcono mhlampe mengabe ngiyothola komunye kodwa nje yena hayi ngeke ngibone ngempela ukuthi hayi khona. Akuhambi kahle. And ngiyabona lento ayenzayo ukuthi iyogcina sihlukanisa. Okay. Uthi kuze kube ngcono uma uyothola komunye kushuthi uyavuma la phambi kwamakhamera ethu. Yebo. Ukuthi since ekhona lo muntu othi uyamthanda ongakwenelisi uyachitha. Hayi yabo sengingakwenza kanye lokho. And ngiyabona ukuthi lo uyogcina sesithathile isikhala salo. Kanti lo engithandana naye ngiyamthanda angifuni ukulahlekelwa yena. Yiko nje ngijoyinele lolu hlelo lolu ukuze ngikhulume naye silungise lenkinga le ukuze sizokwazi ukuqhubekela phambili. Kuye kuthiwe amandla einsizwa awafani futhi amandla einsizwa awalingani. Yebo. Kuye kuthiwe nasemsebenzini abantu bayasebenza bonke bese behola umholo ongafani bebe benza into eyodwa. Lokho ngokushisa ingoba wena sukuvezile ukuthi uthi ulala naye uphinde ulale nomunye umuntu. Ongenzeka ukuthi omunye umuntu obukayo emakhaya engathi wena uyacompare. Uyena nje bhuti ongenza ukuthi ngize ngiyofuna ngaphandle. Uye. Vele ngenza ukuthi ngazi ngofuna umuntu ongaphandle ngoba ngivele sisaqala nje ukwenza ucansi 1-2 useqedile. Ufuna ngithini ke mina lapho? Nima ngimtshela uvela babhovoma ulala nje ngingalazi. Akukhulumeki naye akuhleleki naye phansi ukhulume naye. Uvela ngibuza ukuthi ngiyazelapha engcono mengimbuza. Okay. Lo mbuzo lo nami bengisathi ngizokubuza wona nje ukuthi uyazelapha engcono ngoba understand abantu abaningi bayebetha abanye abantu mhlawumbe akangichamisi ilanguage anokhulunywa amantombazane. Amanye ethi lincane, amanye ethi likhulu lithambile, amanye ethi akayikhothi, omunye ethi iromance yamhlula. So ngifuna ukuthi masikhuluma nawe bafo sibe specific ukuthi ikuphi la wena uthi awuthokozi khona. Uyikona konke bhuti wami. Iromance uvele ubusheke nje ngenzanga lutho. Onjalo uyashesha ukuchama. Nje uyikona konke nje awomese besikhuluma ngendaba lasekamereni uyikona konke nje. Uyaflopa. Uyaflopa nje Nkosiyami. Kodwa yena Nkosiyami uthando unalo ngoba uyakwazi ukungikhipha sibe right nje. Kodwa nje uyakunika imali. Uyanginika imali nje yonke into yenza kahle Nkosiyami ngabe ngiqamba amanga. Yini ungafuna ukuyiluza la uye or imali yakhe? Angifuni ukumluza yena ngifuna alo ashintshe performance yakhe embedeni kuphela. Yonke ngimele ayishintshele hayi okunye. Okay sesiyayihlebela ke. Yebo. Ngikuveze kuye ukuthi wena usuke wayithola somewhere. Ungakuvezi lokho bhuti wami ngoba kuzosixabanisa kakhulu. Okay. Yebo. Ngibukele emakhaya usisi nizwele. Le yocansi nokunganelisani. Hayi bafethu mina ngiye ngisho icrisis ekhona eSouth Africa yonke. And 50% weyingqwele namadoda nabantu besilisa banayo leyo nkinga. Lokho ngisho ukuthi mina ama phone calls ngiyawathola abantu befone bese uthi mfethu nami nginayo leyo nkinga leyo. Kodwa ke asikho ke indabeni zami nawe lapho noma kwi relationship yakho. Sungayibuza ke nawe ukuthi kwenzakalani kuyakhe relationship. Kodwa ke sik relationship kaSimthandile so yokhuluma neboyfriend yakhe ke manje siza ukuthi yona izoyamkela kanjani lenkinga athi usesinayo yona iyayibona yini ukuthi inenkinga or yona izokwazi ukuthi iqhubekele phambili ilungisa inkinga yayo. Hlala nathi siyabuya. Bafethu sesiphinde sabuya nangu ubafo unqubeko right. Akaphile kabhuti ngezwe kwena. Hayi mina ngiyaphila mfethu. Usisi lo yamazi. Ngiyamazi. Mhlawumbe usisi wakho ubhuti wakho sorry angazi umzala nihlobene. Hayi umuntu wami yena. Hayi mothi umuntu wakho ke usibhalele la wathi khona afuna ukuthi azokutshela yona ngezathu ukuthi mhlawumbe uyasaba ukuthi manje ikhuluma nobabili ayibi naye solution. So wathi ucela ukuthi sibe khona sikwazi ukuthi lento azokutshela yona manje ikhuluma nibe on the same page nizwisane because yena ngokusho kwakhe ufuna ukusiza wena kodwa angeke ngikwazi ukumkhulumela ngingaseyona iloya yakhe. Simthandile? Yebo bhuti. Nangu umuntu wakho. Ngicathi kungcono ukuthi uyitshele lona.
Ngiqhubeka ngibhalela ekhaya ngoba ngifuna sikhulumele lolu daba lolo hlezi lungihlupha. Njengoba sesisandene u-2 months wonke. Khona into engangiphethe kahle neze. And ngithe namhlanje angizokhululeka kuwena ukuze siqhubeke sithandane kahle ngoba ngiphethe kahle futhi ayikho into engayithola engidinga kuwena. Kodwa inkinga iba khona ngabe sifika ekamereni. Hayi, qhubeka unginelisa. Hey, uyakhula nani? Yabo bhutami uba nje naye mengizomtshela. Ma akusuka nenike wena lento uzoyikhuluma manje akwazi uyikhuluma kumina. Angibuye ngikutshele nje mabe Nini? besiqeda ukuyenza into ngikutshela ukuthi Ngikutshena ukuthi sisanda kuphinda manje ngeke sikwazi ukuthi kade akaze kwenzeka kanjalo wena la shuthi la uphuma khona bowenza kanjalo. cha ngiqhubeka kahle bhutami vela vukula kanje. Cha akho la ke ngilivusayo akho la ke ngilivusayo ima phela usukhulumile nawe ngakulalela ngithi lalela mina ke manje akho la ke ngilivusayo ngikubuza ukuthi leyo nto ubuhlulwa yini ukuyikhuluma before size sifike la. Angithi mengikhuluma nawe endlini uvukulaka njalo mengikhuluma nawe ngikuvashele into iyona into bengangilobisela nemsebenzini ungiletha la for lento bengithi ngizolungisa inkinga zethu ukulungisa lokho kwenza hawu yena wena ubiza ukulungisa ungitshela ochazele mina kongazi ke ukubiza ngokulungisa ukulungiswa wapi izolungiswa bafu usuke khona ekamereni kodwa phela ngikubuza labo ukuthi bayalungisa ama-range ukulungisa wena uyibiza ngokulungisa na lento ngiyabona abantu besizakala besuka khona awungitshela uzosizakala kanjani wena ukuthi unyusa i-performance yakho lapha embhedeni uzongenzani mina yini ezoyenza kumina uzongichatha yini ezoyenza kumina ezokwenza ukuthi nginyuse i-performance mina ngikubuza ngoba uthi uyalungisa wena ungiletha kuzona kona konke lokho ngiletha kona la ukulethela for ini ikuphi la kuzolungisa khona ngoba ngiqondile ukuzolwa nawe angilwi nami ngiyakubuza uyalwa nje Bethu unqubeka bethu ngiyaxolisa ukuthi uzulove emsebenzini ufile ngathi ulovela into engene. Uyayibona ikhona iyona into wena ubufuna ukuyizwa iyona into obungibizela yona le. Bafezi not like ngithanda indaba zabantu. Uqinisile mawuthi mina ngibeka kanjalo. Angizange ngibeka kanjalo. Angizange ngibeka kanjalo. Wena suyibeka kanjalo manje. Wena kuwena ke usuka la usuka khona uyabuya uzola angaza sikaze sixabane uyangixaka mase uzoshinti kanje phambi kwabantu. Ngizokhuluma ngenkinga kuyiyona engenza ukuthi isixabanise kwe-relationship yethu and engenza ukuthi ngibone kahle sengifuna ukuphuma le-relationship kanti uma ngasilungise ngingahlala sibe right. Ukhuluma noba manje ukhuluma nami ngithi wena ubufika lapha endlini ufika kumina noma ufika kubafa yini ehlukile ukuthi manje sisendlini ke ukhuluma nami ngikhuluma nawe siyalungisa lento makumele ilungise ukuthi ungilethe la isiphi isizathu ngikhuluma nawe ngiqhubeka awukho angikhumbuli shoot angikhumbuli ngithola phela enye ngcono njengoba angikhumbuli shoot wena bekumele ngabo lesikhathi sami sokuyophuza abonga isikhathi ngisuke ngiphuma ngithi kuwena ngiyaphuza engabe ngivima ngaso sikhathi shoot wena ngikhuluma nami ngidakiwe ngoba ngiyikhumbuli lento ekhuluma ngayo yabona bhutami yona ke into sicela ukukhuluma bafethu ngibeka bese ngikhulumile nosisi kancane ngifuna nje ke sikhulume out to out unawo ama-ex vele obviously wengane naye ama-ex ney'ngane ya ngiyakulungisa ngilungisele ephutheni ezimbili bahlukene futhi nakhona uya epointini lami into inokuba kanje ngifuna sibe sephejini elilodwa kuyenzeka ukuthi mhlampe uma udlalela i-team ekuma-amateur ube yi-star kuleyo team mase ufika kwenye i-team ekwenye ileveli bese kuthiwa hhayi lo muntu nimsayina kanjani noma uyabosa ngifuna uku-understand ukuthi awuthi ngiyibuyisele emumva la ungathi uthi nawe ukuthi ngithi ngepointini lakho angithi asibuyele emumva ngoba shuthi nawe le nto bese nikhulume nazwana muthi mukade udlala kwi-amateur okuchaza ukuthi ubiza labantu engibuya kubona ngama-amateur ubiza yena ngeclass eliphezulu ngobani bongayitwista ungangizwa ukuthi ngithini okay sibuyele ngikulalele shuthi ngihluleka ukulalela so mina ngifuna uku-understand ukuthi okungenzeka wena uyibona into wrong because labantu ayikho yeah iphone lami ngibona urathi into yenzayo ubona urathi into yenzayo empedeni ukuthi ulo 3 minutes uqale phone uqale kumina shuthi la kade uyancana nophinde la kade uphuma khona ke at least ungishiya ungifica vele ngiphila kahle ngiyini la ngiphuma khona ngoba ngifuna ufuna ukubuyela nje ufuna indaba ifoni yakho ingathintwa yona siqale lapha before ubuyele la yini lo ifihlayo wena ila uthola khona la othi wena ngiyahluleka mina ngoba ngikubuza engathanda ukukhuluma kakhulu benzisa la ngoba sizokhuluma silungise izinkinga zomthetho imini okhuluma kakhulu vele hlezi kuyimina
Usungawina khuluma uzowina. Angithi ufuna ukuwina wena. Ngicela umlalele Nqubeka. Maybe akusinto enzima into ade ungayenza kodwa ade ungayinakile. Bengingayenza sikhulume sobabili ungekho. Wena uyaphi? Ungenaphi? Angithi uyena oxazulula izinto zamjolo. Ufuna ukuxazululela? Indaba ke wena bungakhulumi ke naye akuxazulule ngingekho mina ngisebenza. Angithi into le iphathelana mina nawe. Iyona into oyidingayo le. Azi into oyidinga yini? Bufuna ubukisa ngami kuphela. Azi mina ngiphume ekhaya. Wathi uma ngiyoshaya umhlaba ngangazi usumhlaba wesho wena. Futhi wena uyilo mhlaba engangitshenwa ngawe ekhaya uthi uzongishaya. Siswami. Ayikho into nje. Ayikho into nje akaze futhi kwaba khona. Wena ngicela. Uyangimisa ngiyamtshela ima ngiyakuzwa usiyangicela ngoba ngibuza wena yakho intombi akakulethe endaweni nje akakulethi uma ngasikulethe ungaba right Wenza kahle phela ungalalela ukuthi ngilethele wenza kahle phela shuthi wenza oh nayo shuthi sinenkinga efanayo wenza kahle shuthi phela yena akanankinga nomuntu wakhe wena ngilethela ngoba phela sinenkinga ngithi sinenkinga shuthi mina unenkinga le qhamuka kwena kuphela bonke labantu engidlula kubona bakazi ba complain wena la udlule khona hayi usu-weak ke phela manje kuyacaca usu-weak ke phela wena yini lengaka special ngawe wena mase ngikhulume ngawe manje ke wangishelelana ekuqaleni uzungu wangishelelana ngoba nami ngangazi uzofica lento engiyifica empedeni othi ngitsheneke ngoba shuthi ngikufihla kwami ukwenza ukuthi wena ube nempiko kumina nami angineme ungabuza wonke umfana ngoba utshethe usileke wena ubuza wonke umfana uthi muneme empedeni ungasheshe uqede yini imesh mayimnandi uyakhala ku ref ukuthi uyiqedeleni ngoba ekhulume ngebhola ngidlalile ke ibhola ngiyakutshena imesh mayimnandi ukhala ngokuthi uref uyiqedeleni ngoba isheshe iphela nje nami ngiyajabula ukuthi isheshe yaphela ngoba angisafuni ukuphinda lento engifuna ukuyiphinda ayiphindeki ngesikhathi wena ujabula ukuthi usheshe waphela yena usuke engajabuli usuke ekhala ngoba yena akezwa lento engisuke ngiyizwa akayizwa akukho lutho hawu pho uhlalele sonke isikhathi mina ngoba ngiyakuthanda angithandeli lento wena ongibizele yona la lento ebalekile ukuthi niyathandana asixileni kulelo point akangithandi yena akakuthanda ungibizeleni la ukuba uyakuthanda kuba akakuthandi ngabe uyathitha okay awusingicabangeke manje nginomzali nginabangani nginengane lento ayenzayo ngingayazi uzohlala isikhathi esinganani ingane yami ikhulu ibona lento ayishoyo iyothini ngoba bwayo ngesipost nginithembe kanjalo no siswami ubafo ukhuluma iqiniso elibalekile umkompera nobani nama ex akho imazali uthi ngeke uzuyipost isizathu sokuthi ngiqhamuke mina ngivela kanjani mina ngilungile uyiposta kodwa manje ngoba uyasho ukuthi unengane nabantu ongathandi sesiyakhuluma but into ebalekile bafo ukuthi akusiyona icontent into ebalekile kithi ukuthi nina no2 nizwana because egcineni abo bafo ngizokutshela mina ukuthi ngiyazwana ke naye mina ngiyazwana ke naye intazi nje kumina khona ingubo zakhe esendlini ubungazilanda futhi nazo awuthi ngiyamasalani ngiyamthanda ngimali engingacela ukuthi masisuka la uhambe sami sikusize uyithathe mana bafanga ukutshela ungathini uma ungezwa kuthiwa uyakuchithela ngeke ngithuke futhi into engezi ngithuse leyo ngoba mengitshela ukuthi angenzi kahle okube ubuzoza ukuthi uyakuchithela engakakulethi lapho uzofika kanjani ngithuke wazama namanje mezolanda impahla zakho uzofika ngichazele vele ukuthi lokho akushoyo ukuthathe lapha uzongichazela kona mangathiwa wena uthandana nomunye umuntu aphinda akhale nga very same thing noma engasazanga ke kithi atshele wena uyothini usuhlukene ngoba bengasona ishimane all along ngiqala ngayo lokho akushoyo mina yabo lokho akushoyo ngiqala ngayo siswami ngiyamuzwa mayithi amba uthathe impahla kodwa nje indirect uyakwala kodwa hayi ngisho kanjalo wena ungamala emakade njola nawe ungamala ngokwakho angizange ngithi ngiyamala mina wena ungithathelela lokho ngoba ngisho namanje ukuthi ngiyamthanda ukuthi manje sengifuna ipeace la abo lento ayifunayo noma ngathiwa yini ayenzayo ayenze kahle kungekho into ezogcina ngakimina yabo into zakhe ezame siswami kuze lento siyixazululeni ngicathi sonke asibeni namaqiniso baba usisi ukuvezile ukuthi wena sithi niqalile ukuthandana engajabuseki oke waphuma intokozo ayicingisayidi Butama uthela lonto ngokuyikhipha nje angayikhiphi ngobani awusho ukuthi kuyalungiswa awusho ukuthi kuyalungiswa wena uthi uzolungisa noma uzobhidliza la kodwa wena ngeke kulunge saqamba ngangiboneni vele kwena ngeke kulunge simthayi mina lo menza nje ngoba ngiyakuthanda webafo angifuni ukudlala ngawo
namhlanje ngoba ekade ngilove emsebenzini mina ikhadi lami ungibuyisele namhlanje ikhadi lami nali ungibuyisele namhlanje shuthi bazi uzokwenza naye bezongala ngoba ngitshethe shuthi bengibuyisele kwami naye azolanda kwakhe omthathaphi lo moni simsa mase u-expect ukuthi mina ungizwe uzongizwa kanjani sibabili kuwena Uthambo uthenga ukuyikhiphe lonto. Awukhulumi nobhuti wakho loyo uzolungisa. Uzolungisa noma Wena kahle mfethu uzoboshwa. Yewena. Okay. Ngiyeke phela. Yebaba. Okay. Yebaba. Okay. Yebaba. Okay. Sengiyekile. Hey. Ngiyeke angisekho lapha. Angithi uthulile wena. Uthulile wena. Uthulile wena ngithi. Uyiposta le video le bese uyaboshwa ngithi. Shuthi yona into obuyifuna vele. Angithi. Yona into obuyifuna vele. Baba uyahlanya. Iyona into obuyidinga vele le. Le energy le ngabe uyisebenzisa embhedeni. Bungitshela ukuthi ngenzeni ngantoni. Bungitshela ukuthi ngenzeni ngantoni. Ukuthi umshaye. Bungitshela ukuthi ngenzeni. Ukuthi ukhuphe performance yakho uchathe le ngoba uthi ngeke ukuchathe. Bekutshela ukuthi uchathe wena uchathe. Uyangichatha wena manje. Ngiyachatha mina. Awungichathe ngibone awungichathe ukuthi ungakwazi yini. Chatha mina ke wena. Ngichathe le. Angithi uyachatha wena. Ngichatha mina. Indaba ungamthathi ngoba shuthi nawe wena ngoba uzolungisa manje shuthi ungcono wena. Bafethu. Ngicela uyivala le video le. Lo mtshita lo. Noma ungayivala vele. Uyahlanya. Noma ungasho ukuthandayo. Wena ngalesikhathi ekutshena bungitshela ukuthi wena ngitshela ukuthi ngenzeni mina. Sizam right. Ngihamba ngiye ekhaya. Ungakayi kini uyolanda impahla zakho lezi lapha kumina. Ngizokuphelezela siswami wena mfethu hamba. Akunandaba. Impahla zakho uzomphelezela ayilana. Ngizokuphelezela. Ayilana. Hamba. Nifike nobabili. Ngathi ngathona indoda eright mfethu. Ngcono. Nokwenza isex. Mhlawumbe ngangcono. Ya vele kuyasho ukuthi into ongasha kahle sekusenza amandla. Maningi futhi nakuwena futhi asangasebenza futhi. Hayi, ikamera izocisha bese ngithi awuzana. Ngcono. Awicishe manje. Akayicishe manje. Uthatha phula wengaka. Akayicishe manje. Angithi wena ngithi ngoba usho nje ukuthi ungawina. Akayicishe manje. Hayi ngadami ngishayana ngogwayi phela amantombazane. Shuthi yona into vele lo munye mhlawumbe wena vele. Bevele kuphelile vele. Ngibona nothi ikhadi lami ulibuyisile vele. Anginandaba. Uyintsha. Vele ngiyona. Ngithi uyahlanya yezwana. Othi ihlebe lo mngane wami, aboma wengane yami lokugcina. Bengisalala nami naye. Yayipho nalala nabanye. Ngithi yabo i50-50 lena. lena. Uyabekezela lo mngane yakho. Naye futhi ngiyafisa ukuthi ngimsendele le video abone ukuthi wena umuntu onjani mhlawumbe Ukuthi besifazane. mhlawumbe ngeke uzomthola. Hayi, mina ngicinga wonke umuntu njengoba nangu ukuthola Lo nje. akasebenzi. Ungasaqali mfethu hamba ayikho into engizokhuluma nawe mfethu uyanyanyisa.